bulletproof ishisa kanje sewuxhashaza khona lokho kune KZN security awuyona kanye ne-reaction ehambe thunywa yiyo amankuna lawo ulizoxhaphaza ivimba kodwa-ke mina kuningo engikuzele la ukuzobabaza awusiyababaza ngempela ukuthi uhulumeni wethu angaba iklente elikhulu likamahosha wenkampani ebizwa kuthiwa stationary phansi ko-stationary phansi phansi ko-stationary phansi ustationary uxhaphaza abantu iklente yakhe uhulumeni kufanele avikele abantu inkampani ekhona lapho kufanele zikhiqize imikhiqizo regulated by our government. Ngakho-ke mina njengomongameli wamabhinqa ngizokhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa asiqala ukufika la futhi angiyilwi futhi asawuli lutho kodwa oma udadewethu besebenza iminyaka ewu-18 16 years 10 years 9 years konke lo ekwenza imoshe izinto uhulumeni akanendaba nani Hlobo ingithithileke leyo nto mina njengo-leader of the society. Into engifuna ukutshela yona-ke ukuthi ngohambo lwethu ey'nkampanini ey'hlukahlukene zala ekhonokho nezinye zase-Phoenix nezinye zalapho kwa-Besta sizoziqiniseko sokuthi into engiyifunayo la iyenzeka. Nosandile enikhala ngaye akaboshwe lo need to bhebhizwe akaboshwe. Ngaphezu kwalokho ngifuna abantu abaxoshiwe kule nkampani banganikezwa amalungelo abo ngendlela efanele kwaphula imithetho ye-labor and the work ethic and the labor law. Those people must be reinstated with immediate effect. Mina njengomongameli wamabhinqa ngithi njengoba sengifikile lapha sesimila sizolala la siyalala la ngisheshe nafudumala baphe ngisheshe nembatha ngisheshe nashiselwa sizolala la ngoba lokho engishilo sizokumela sizolala la sifuna ukubonana nilo nabantu abangenacala ngifuna ukulwa nabantu besifazane during the 16 days of activism. The majority of people that are employed here are women and our government does not care. Uthumela amaphoyisa kuphela kodwa futhi nibe singazini ukuzomosha izinto la kepha nifuna amalungelo enu anikhuthuza umuntu aninakhisimuzi ninenkinga. Mina ngithe ngizobabaza la sengifica la nani nizothi khani nizobabaza ziyakhala-ke manje ziyakhala-ke manje iqiniso lonke neqiniso lodwa. All the member companies must know that whenever you abuse the black skin, whenever you abuse the South African people, the KZN people, Durban-based here in Colombia, you are abusing me. And you are abusing the king in Gonyama yetu. Umisuzulu wazuluthini. Uyena wangikhombayo. Manje-ke wathi angihola abantu bakhe. Angikwazi ukuhola abantu abadumele. Angikwazi ukuhola abantu abangasebenzi
angikwazi ukubona abantu abasebenzayo beqhashazwa. Ziyakhala manje. Phansi nezinja, phansi. Phansi ngemgoqoyi, phansi. Pusak station, pusak. Pusak station, pusak. Njengamanje yini lapha nje mangabe mina ngingamema ngeke kulunge lutho. Ngeke kulunge lutho. Khuluma izindaba nje sasa lokusayo ngo9 ekseni so silele la sivukele khona Durban Metro thathwa ingane zethu zigijinyiswe zicela ucansi zicela imali uDurban Metro ophethwe lapha eThekwini municipality ngo9 ekseni yoba baza khona niyengizwa ingane kuthiwa zingamaphoyisa lapha ziyaqashwa ziqashelwa ukuba ama-traffic cop kodwa akukho noyedwa uqashwa ngendlela eqondile. Angazi mina ukuthi obhebhizwe bathi bophela mina. Angazi mina abakhwazisi bophela mina. Sangishilo. Whomever but they're willing. How last is demonstrated the last house. Who to bully the open alcohol? You're put to boss. How do you watch? To bully the innocent citizen. Go back holiday, no. Abanlweni bahamba ngama-econ bagadiwe laba khona. Mina la ngiza ngiyimiphaqa. Ngiyangizwa? Ngizwa ngiyimiphaqa. Angicenge ngezinja. And my history can tell, I don't afraid of you guys. You must know it. Guns or no guns, I don't afraid of you. And you must know it, and it must be very clear to you. I'm definitely not afraid of you. And you will do justice to my generation and to my people and to my society. And you will definitely, I will force you to do justice. The big guy in which called government, Department of Education and all the higher education at large, they must make sure that they do justice. So saying in Mhlangano 9 lapha, nasuka khona Phoenix sibuyisela umama omdala nalabo abawu20 abaxoshiwe unlawful waqashwa amaqweqwele namandiya kuphela nalapha-ke sizolungisa isimo esifanayo. If they can do one thing babuyisele abantwana bethu la ngaphakathi besebenza bese bebathitha kahle ngendlela efanele. Lokho-ke kuyakwenza ukuthi-ke sihloniphane. Noma asilengise wena umbombo kanyoko lento sibhamuleso ngeke usenze lutho. You kill us, you kill yourself. You will suffer 10 times more than you can ever imagine. This is not your country, this is our country. This is our land of our ancestors. We shall rise to anybody whom those kids will forever fight. We are not here to fight, but you are intimidating us and you are thinking we are here to fight. We are here to liberate even yourself. Wanina, you are earning nothing. You are being abused in the name of being protecting the thugs that are abusing our own kids. I will stand here. I will die here. You never move me. The state only respond with security structure. I am from a police. Only the citizens. If you can talk, you can take off your mask and show me your bank balance. And show me the transactions.
much as I'm fighting for you, ninemndeni niyodla niyahlukunyezwa ninikezwa ama-mandate kuhamba ninyolo ulwe into wazi kahle ukuthi ngempela it's not worth it. Ushitile-ke manje yabona manje mhlanya mawa manje ngifuna nazi kahle ukuthi sengiwayekile amaphilisi manje ngifanya mawa manje Namaqula lekusiphamu lapho ngifuna ukuyibona lawo instruction uMsirilo Ramaphosa lapha khona the Minister of Police lapha khona umkhonazi lapha khona uthula uthini ziyakhala manje yenza umsebenzi wempela mina pull your trigger and shoot because you get what you have been called for. Get rid of us through the firearm so that you can be more powerful in your spirit. Still found you, lost your hand this time again. You need to do. You found you, lost your hand this time again. You need to do. December, no Christmas, no Christmas time. There's no December. There's no December. Our mothers and sisters are suffering. Our own kids are suffering. Our parents have been suffered and treated that. Let us die to protect this guy. Shut up, London.
Yeah.